Ake sengibingelele mathonga amahle, ake sengibingelele bongwane. Ake sengibingelele bomanqadi yobo sembelebelele ongwane ozinzela iphansi kwamhlabeni ingana eNatali la ngithakathela khona isigodlweni sami esinamandla. Akukuningi engizokusho la kini kunesixwayiso nje noma ke kunento engifuna ukunibonisa yona esengiyibonile abantu abaningi befika la ekhaya bangazi ukuthi bafa kuphi noma balimala kuphi. Emakhaya siyazi ukuthi siphuma emindenini engafani, eminye imindeni futhi esiphuma kuyo imindeni engezwani. Iningi lemindeni ela eNingizimu Afrika ayizwani ngayodwa, balwa ngabodwa, and isitha sasekhaya siyingozi ngoba sisuke sazi yonke into eyenzeka ekhaya, nento oyithandayo nento ongayithandi. So kulula ukuthakatha umuntu wasekhaya, kulula futhi ukusebenza ngomuntu wasekhaya. Kodwa ke okubaluleke kakhulu engifuna sikhulume namhlanje indaba yamathuna. Bakwethu bantu abadala ekhaya, nina enibheke imizi ekhaya, yenzani isiqiniseko sokuthi emathuneni niyanaka. Emathuneni kubiyelekile, amathuna amangcwabo lapho kulele khona abantu abadala kubalulekile ukuthi kuvikeleke, kube ne-security nyana ethize ezoba khona, kube nesithunzi man, kube nalento yokuthi umuntu uma engena khona uzowenzani, uzofunani. Uyayibona ukuthi le ndawo i-secured, akungeni nanoma ngawubani ngoba lento lena ibalimazile abantu abaningi, ilimaza isizwe esiningi lento yokuthi kuphithizela abantu abangaziwa emangcwabeni asekhaya. Baningi abantu namhlanje abathatha imimoya yasemathuneni kwaosetshenzwa ngayo. Namhlanje kunezingane ezincela izithupha ezingatholi imisebenzi, ezingashadi, okungaphumeleleki empilweni yazo ngendaba yokuthi kwathathwa kwasebenziswa umama wakhe ongasekho emhlabeni, kwasebenziswa umoya wakhe, kwayothwetshulwa umoya wakhe, wasetshenziswa njengomgovu. Lo muntu omdala akasekho emhlabeni kodwa lapho khona ubophelelekile, usebenzela eminye imindeni, ufaka inzuzo kweminye imindeni. Okuyingozi ke lokho einganeni zakhe lezi ezisekhaya ngoba agcine angasaveli ngisho nangamaphupho kuloyo muzi. Bayalimala, okunye akwenziwa umuntu ongaphandle, okunye kugcine kwenziwa yizona izingane zasekhaya. Uthola ukuthi kuzophakama ingane eyodwa ekhaya, ingafuni nokusiza ezinye izingane, ingafuni nokulekelela ezinye izingane, kuphumelela nje yona yodwa, inihlubuke ekhaya, iphume ekhaya, kube ngathi iyahlukumezeka ekhaya, kanti lengane iyaphakama, iphakame ngeingane zala ekhaya, iphakame ngamathuna la ekhaya, uhambe wayoganga kwase kuzothwetshulwa emathuneni, kwaphakanyiswa yena ngamathuna la ekhaya. Ekumele ngabe lamathuna anengamela nonke, ekumele ngabe lawo mathuna anisibekela nonke, aninika nonke inhlahla ngoba kuyiqiniso ukuthi thina abantu abamnyama sikholelwa ekuthenini lapho sikhuleka khona kufuna sisikhuleke kubantu abangasekho akuyibona esebaseduze nomveli nqangi lona osidedelele inhlahla. So makukuthi ke umzali wakho osothunjiwe noma loyo mkhulu wakho osothunjiwe lapho khona sosebenzele eminye imizi, usuke esesetshenziswa njengomkhovu, uthwetshuliwe, kuyiwe khona kulamathuna kini ningawanaki, kulamathuna kini angabiyeliwe, kulamathuna kini eningasawazi nokuthi kwakunjani khona emathuneni, nagcina ngokungcwaba kuphela. Ingakho izinto zenze zihamba kanje. Kuyathwala kwebakethe abantu bayathwala ngamathuna kini, nomakhelwane angathwala ngethuna lakho. Umakhelwane angahamba uyovuka ngomuzi wakho, aphakame umakhelwane, aphakame ngethuna lakho. Awukuqaphele ukuthi indawo yasemathuneni iyanakwa yini ekhaya. Kuningi bakwase ngakhuluma namhlanje, kodwa ngifuna ukuthi namhlanje kini ake niyibheke leyo nto umndeni ukuthi ke lezitha ezizanda kangaka ekhaya, lezi izilwane ezigijima kangaka ekhaya, basesekhona yini abantu abadala la ekhaya. Number 2, basavela yini ngamaphupho kini zingane zala ekhaya. 3, labantu abala ekhaya niyaphumelela yini, kuyashadeka yini, uyatholakala yini umsebenzi noma kuphela umuntu oyedwa. Iqaphele into kanje bakwethu, kuningi engakhuluma ngakho. Okwesibili, abantu besifazane iqaphelani, kunezinto ezenzakalayo. Abantu besifazane abaningi namhlanje abazitholi izingane. Abantu besifazane abaningi namhlanje bayopha kabuhlungu. Ukopha kwakhona ukopha okungajwayelekile. Siyazi ukuthi abantu besifazane badalwa ukuthi bazongena esikhathini sabo, kodwa lokho engikhuluma ngakho akusesona isikhathi ngoba normally umuntu wesifazane mayengena esikhathini kufuneka angene insuku kusukela ku3 at least ke kuthi 5 to 7 days. Kodwa manje maseke sangena boma 2 weeks
esikhathini esengena uma 3 weeks esikhathini akuseyona impilo leyo, sekukhona isandla somuntu esesingenele lapho, ngoba loyo muntu sazoba mancane namathuba okuthi athole izingane. Uzoyithola kanjani ingane wopha? Uzoyithola kanjani ingane ungakutholi ukuphumula wena? Awukwazi nokuyobona umuntu wesilisa, so yesaba nokusondela kubantu besilisa ngenxa yokuthi kunalento ephuma kuwe eyigazi elimnyama elihamba nezigaxa. Esinyeni salomuntu wesifazane kunento engathi iyadlala, kunento engathi iyagunquza esinyeni sakhe, kudlala ingane. Kunomuntu okhahlela esinyeni kodwa umuntu akakhulelwe, kodwa ibehavior yakhe ubehavisa komuntu okhulelwe, uphathwa ikhanda lingapheli. Kuningi engakhuluma ngakho, awungibambe ungwane. Nazi inamba escreenini, thatha inamba yami ungithinte, uthumela ivoice note yakho lapha ku-WhatsApp kule namba yokuqala ngo-073, thumela ivoice note yakho lapho ngizwe inkinga yakho lapha ekhaya ukuthi kwenze njani. Ziningi izinto engakhuluma ngazo namhlanje bakwethu, kuningi engingakusho la ekhaya siyabanika abantu into yokuphila, la ekhaya ziyatholakala izinto zokuphila bakwethu, emzimbeni, enyameni, emoyeni, umuzi wakho, ibhizinisi lakho, umsebenzi wakho lowenzayo, noma ngabe yini odinga ukuthi sikusize kuyo, awukusondele kungwane uzinzela iphansi kwamhlali bengana la ngithakathela khona esikhundleni sami esinamandla.